siphakathi inside. Awu nina benkayishana kaMenzi yaphuza umlaza angameva. Awu nina bendlondleni ophaphe ekhanda kaMenzi. Indaba kawulalele lo muntu omemezayo. Omemeze ngathi uyakhala uyalela uthi igula lika Jamal lichithekile. Lichithwa ingqwele endala yakithi kwamalandela lo bingelelayo ngoprofessor ngingwamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sakwaBheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi. Namhlanje ngaphambi kokuba kuqala uhlelo ngifuna ukukhuluma into engangazi ukuthi ngiyoke ngiyikhulume ngomlomo wami noma engiyoke ngiyiphimise neindebe zami bafowethu. If ufika kule channel le iMPTV1 ufica ukuthi inqubo omgomo noma ngendlela okwenzeka ngayo uhambisana nayo, sicela ushiye. Asikho nesidingo sokuthi uzucomment la, asincengile abantu la azizile ukuzokopa abantu. Mina angizukopa umuntu mina ukuthi kumele ebukele lolu hlelo salidalela ukuthi kumele lube isifundo einganeni, azizile la ukuzo entertain abantu. Ifoni uzotreata le channel le engathi ubuka uzalo noma ubuka igenerations noma ubuka ushaka, akuyena ushaka lo la it's for drugs awareness. Sifuna ukusiza ingane ezemakhaya, sifuna ukusiza ingane ezesikoleni, sifuna ukusiza abazali, sifuna ingane lezi ezisedakamizweni ziyeke idakamizwa zibuyele kubazali bazo. Uyayizwa into engisho? Uma wena uzofika la uzocomment ukusutha kwakho, mina umuntu ezongidakelwa la esuke la siwa khona sisuthi khona ubhontshisa ezongidakelwa la, leyo nto mina ngizokuyithanda. Mina ngicasule ngikhathele futhi ukublock abantu. If ever you feel like lento esiyenza la ihambisana nawe, you must fuck off. Phuma nje uphele, asizukuncenga umuntu okusubscribe button. Enye into omunye uzongitshela ukuthi uveze ukhuluma into yodwa eqaleni. Mina ngeke ngingababonga abantu who join the channel, abantu abafuna lento ihambe ephambili. Njengamanje kune membership. Le membership abantu abangitshela ukuthi angivule ukuze sizokwazi ukuthi kube nemali ezosiza izingane, kube nemali ezokwazi ukuthi silekelele sihambe siye ezikoleni siyo raise i-awareness, ngoba bakubona ngathi akuphelele ukuthi sikhulume kanje. Kuyadinga ukuthi sihambe siye ezikoleni siyoqhuqumezela izingane futhi siyokhuza izingane ukuthi yebo. So manje abantu ubona bathi angivule le membership. Uma uthi wena uthi angingababongi abantu, uthi awuje uhlezi usho lento eyiwa, ngeke ngingababonga abantu futhi ngeke ngingasho kubantu ukuthi abajoin. Ukuzokhuluma umuntu ongayijoinile ngisho membership futhi umuntu lo ola for entertainment. Enye into engizoyenza labantu abahlekisayo labo sengizongabalethi la, ngoba manje lento izophenduka ibe umdlalo manje. Izongabe sabi manje, izofa ivision. In as much as ngithanda ukuthi kujatshulwe la kwi-channel, kodwa manje at the end of the day sifuna isifundo la kuyonto okudlala le. Asidlali la ngisemsebenzini la. And ney'mpilo zethu ziyamosheka day by day. Kukhona umuntu ukufuna ukuzojabula ngeimpilo zabantu ezimoshekayo. Kanti ifilimu ledlala la, iscript lesi akubhalwa script la, sikhuluma ngereality, sikhuluma ngongqondo, sikhuluma ngempilo yomuntu ngempela la, okumele isize omunye umuntu ongakangeni kulesi simo lesi. Uyayizwa lento leyo? Umuntu umezofika la ezongitshela ukusutha kwakhe, ezongihlanyela mina kuma comments mina, ngikhathele ukuba block abantu. Enye into angingcothi uyakwazi ukuthi umbone ukuthi ubani okhuluma ukusutha, ngoba mina umuntu ongavele ngimiyele kuba ngifeni umsakazi nenkulu impama. Ngimtshathi wena usuzosijwayela amasimba la, ngoba lento esiyenza la siza intshale, sisiza abantu lapha, sisizwe isizwe lesesifayo. Manje wena mawuzofika uzokhuluma amasimba akho la ekubeni kukhulunywa ngeimpilo zabantu lana, wena uzositshela ukusutha kwakho. Angizukuyimela leyo nto leyo. Igama lami nguprofessor ngivela kaNongoma esigodini sakwaBheka umthetho sohlangothini la kaMandlakazi. Ngiyashaya futhi ngiyashaya nami. Ngiyashaya nginenduku ngiyaziyo. Uma ngaba ungazi ungizwela la uzongazi ungibuze kwaba ngazi ubuze kubantu bakaBheka umthetho, ubuze abantu baNongoma. Ngiyashaya mina. Umuntu nje mayizongidakelwa mina ngiyamshaya. Angilindi indaba ukuthi kuze kufike uJesu ezophendula, ngikushaya manje uthi owedelela wena ngikufaka induku. Manje umuntu mayizokhuluma emisa enwaya amadolo lapha kubo ecathi ukukhuluma nesihlama sakhe, umuntu abantu bengazongijwayela amasimba mina. Siyacela if uthanda ukuthi ulekelele uhlelo ukuthi lihambe le phambili, kumele kusuke kuwena ngaphansi enhlizweni. Siyacela ujoin i-membership. If awuthandi futhi asinayo inkinga nalokho, kukuwe. Gcina i-comment yakho, thula lapho kini kuphuma kwi-channel. If ulanga phakathi awunawo mhlawumbe amandla ka-R20 ukuthi ujoin i-membership, thula ubukele uhlelo. Uma ukuthi into engahambisani nawe, phuma. Ungazositshela amanyala, ngoba lento esiyenzayo le thina siyayazi ivision yayo ukuthi ibhekephi.
njengamanje iwona amandla sisenawo ukuthi sikwenzele ukuthi sithathe amavidiyo wenu kubukwe wena ukuze izokwazi ingane efoni okulanda isigaba esilandelayo masiqala sesinama members awu 1000 sizoqala ke lapho sihambele igolo bizobe sikhona imali yokuthi uma ngihambe nawe ufike udle phambili imali transport imali transport imali ukuthi makumele kulalwe ngoba sohambela zonke indawo ukwazi ukuthi ulale Nkosazana ngiyaye ngithi umuntu uma ngembizileke ngiyacela if ever umuntu kunomuntu ozobuka i-episode yakho ngifuna azalwe kabusha uyayizwa leyo nto leyo usungasibingelela uzazise ukuthi ngabe ubani Nkosazana sanibona ngiyanibingelela abathanda ukubukela le program igama lami mina nguNokanda wakamkhizi awugcwabe sibe side simajembelezane mhlawumbe umele tshena ubada phunela wona olala nomuntu onduno uvuka kwifila ngaphandle awu sibe side simajembelezane awu madoda hayi ungangiqeli wegcwabe nankanda amakhizi uyasapho ngo7 umuntu ofika la yini into eyenzakala ukhizi dadewethu angazi noma usathane noma yini ngoba nje yonke indawo ilabantu bafikayo nama program afuna ukusisiza njengase cathedral bayakhala ngesibongo samkhizi hey nankinga ngiyoboshwa police station ngithi ngibuzwe igama nesibongo bayakhala ngomuntu wamkhizi andinginebhadi ke mina uthothi kwaphoyisela ngibophayo elamkhizi besane ngisho ngithi hayibo athi kodwa yini ngoba kufana naseKing Edward mina ngijwayele ukuboshwa emibili angibuzwa wazalelwaphi ngithi ngazalelwa eKing Edward athi hawu zonke ingane izalelwa eKing Edward ifike izalelwa eKing Edward bese izoboshwa la empini hayi ngeke kanikahleni la ingane yini kodwa inkinga yena anishintshe ingane wagcwabe uma ubheka ngokubuka kwakho uma uhlaziya ngoba lapha enihlala nangakhona kunenqwaba yabantu bakwamkhizi sibaningi impela yini imbangela sibaningi impela alona ekhanda la kaMkhize ayithi abantu baMkhize when it comes to ama relationships kuthiwa baMkhize bayahlala yebo mawuthandana nomuntu wakaMkhize kuthiwa nje usenjeni usenkenge yebo ngiyakufakaza futhi nami lokho ngesingami ngoba nami alisebenze la yami nelami kuyayihlanyela bayangazi kungenzeka yini ukungezwa lokhu nokungaphatheki kwabantu bakaMkhize ikhona ukudala ukuthi bephelele emajele bephelele ezidakamizweni ngoba manje sengiqala ukunothisa isibongo esiningi la kwi-MPTV1 njengamanje abantu bakwamkhize badlule ku7 njengamanje mangicabanga angazi impela kushuthi kusafanele impela sihlangane sogcwabe sibonisane impela nezingane ezincane zaMkhize sithi kuyigada silule impela ukuthi lento eyidakamizwa lento eyidakamizwa ayikho impela right yabo hey hayi okay wegcwabe awusebiside awusilandise lapha Gcwabe nakho usuhleli emgaqweni ulala ku plastic phansi kwama bridge impilo yakhe isilengele engcipheni njengendlela eyisimanga awusitshele nje ukukhula kwakhe ibackground yakho umuntu okhule kanjani uhlala nobani ekhaya ubumntwana onjani njengoba ngishilo ukuthi nguNokanda waMkhize Gcwabe mina ngikhule ukuzalwa kwami nje ngikhule ngihlala noma nobaba estezi ka AA khona enye indawo esemlazi kuthiwa iyama suburbs like awuphuma esilungwini nandikheza ngihlala noma nobaba so uma nobaba ngokuhamba kwesikhathi mhlawumbe ngithi ngangino 11 12 years so ba separate ke baphoqeleka uma ukuthi abuyele kubo ubaba wahlala yedwa emzini wakhe wathatha istep mali lokho futhi nako kunaka imbangela yabo kwang affecta lokho kakhulu yize noma ubaba wayezama ukuba supportive thina kodwa nje ngoba manje bese ngikhule ngihlala noma nobaba sengiqala nokuzonda lo mfazi kababa yabona nje relationship yami nobaba nje sahlukana ngabe ngisaya kuyena naye wakhohlwa nje ithi umama esikhathi uhamba uhambe naye wena noma kwenzakaleni sahamba noma okay thina ekhaya sibathatha ingane zama usisi wami omdala usashona ke kuzoba yimina bese kuzoba umagcino umfana ongilamayo nayo bebhema okay shuthi ke sahlala nomana ke kubo kama ugogo ke bekumndeni omkhulu nje ikaMadonsela isibongo bekumndeni omkhulu hlala omamncane omalume
ingane zomalume noma mncane noma mkhulu. So nje yabo impilo ingekho right ngaleso sikhathi leso. Thola ukuthi umuntu mayethengela ingane yakhe isinkwa uzosifihla angafuni ukuthi into okungayazi lapha ekhaya. Yabo masibe esikoleni angafuni usinika isinkwa. Uma azihamba ayokwenza amawashing uzokwazi ukuthi sihle. Lapho ngisafunda eLP ebavumini nasemthethweni. Kwaze waba ngcono sengizongena eHigh School eNdukweni. Lapho ke umana ke ayisethola abanye abangane bebemsiza ngefraud yabo. Uzathola imali. Na ngempela kwa right ke uma walungisa ekhaya. Yabo nje sekwazi usithengela nezinto esizithandayo, yabo nje sengasafani. So ngaleso sikhathi leso mina ke ngicansi la ngaqala khona ukuphuza utshwala. Ngoba ngangine stress kakhulu. Ngaphuza utshwala uma ehleze ngiphuza yabo nje sengiqala ngihamba nasebusuku amaclub. Ujoyina kanjani indaba yotshwala? Into eqala kanjani mhlawumbe uma unganabela umbukeli lapha ekhaya? Qala ngani uthola ukuthi uyesikoleni. Ubhanki. Uthi kini uphume kini ufake uniform. Usufunda mapha amabanga lapho? Sengifunda lapho u-standard 6. Grade 8. It's grade 8 grade 8. Lapho ngifake ingubo zokushintsha, icathulo, yonke into la kubhaka. Incwadi zami ngiyayikhipha ngiyifihla. Ngifake uqomele usugila lemkhuba nje. Angaqoma. Okay. Kodwa phela abakho sakhona abafana bangishelayo yabo. Zase ziyinuka. Hayi ngihambe ke thothi ekhaya bazothi ngesikoleni kanti hayi mina ngiye esikoleni. Mhlambe isonto lonke lesihlanu isonto lonke kade ngiyibeka imali yami ngizoyidla esikoleni. Siyahlanganisa sithenga utshwala siyohlala ePaki. And kwezinye imizi khona omababa abasebenza kahle sokuthi mhlawumbe uma wakho unesi noma uyabo uyasebenza uma wakho usuke ngeke emini emsebenzini. Sihambe siyohlala kubo siphuze ngibuye ekhaya. And then ngokuhamba kwesikhathi ke gcina sengijovekile ukuthi ayingeke nangomgqibelo phela sekufanele ngiphuze. Thothi bayangitshela abangani bami hayi siyendaweni ethile kwakusakhona spank la point another level. Sambi siye khona yabo nje sengibuya ngidakiwe. Umama akakuboni. Ngishawa ngibuye ngishawe ngithethiswe mangibuye late thothi bazoqale bangafuni ukungivulela yabo bagcina sebengivulelile. Kwaya hayi ngaqoma. Sengiqala ukuqoma ngaphela abafana phela lapho mawuphuza lapho la edrobheni bakuthengela utshwala abaphethe imali. Ebanishela abanithengela yonke into banikhokhela emaclubini yabo gagcina sengiqomile kanjalo. Ngelinye ilanga nje ngaze ngacishe bangiphosa lapha eflatini omunye umfana ngoba ngingafuni ukulala naye. Esefuna ungikhipha ngewindi eflatini kanti abangani bami bayabona. Ambabiza ama-security ke asibuza ukuthi sihlala laphi sasho ukuthi siqhamuke eMlazi. Abasafunda abafana usinemali yokugibela and asinayo imali yokugibela. Kwasho ukuthi khona i-security lasidabukela ke lasibuza ukuthi imalini kuye eMlazi kwakusawu 14 rand ukugibela. Asinike imali yokugibela sasibawu 3 asinike imali yokugibela sigibele sigoduka. Ngifike ngisabe futhi ukisho leyo nto ekhaya. Hayi ngiqhubeke ngiyafunda njalo part nensuku. Kodwa nje lesihlanu umgqibelo isonto hayi angitholi. Athi uma hayi ngeke mhlambe wena khona lento usunenkinga mhlambe udinga amasiko noma yini. Afonela ubaba athi mhlambe unowanda udinga amasiko lapho ikanduli kuba baba. Okhwela. Hayi ubaba ke naye angayingeni ke leyo nto leyo. Ubaba lokuzalana. Kanti esikamkhize sivelaphi? Uma bawamkhize. Angayingeni ke leyo nto ubaba. Hayi siqhubekeke mina ngiyayidakelwa la noma agcine sengasayingeni leyo nto kuyabona futhi uzozange ubulali hleze ngishaya. Yabo. Sengidawa ngisho ngibuye esikoleni ke mangibuye esikoleni nje hawu ngiyadawa. Ngithini kwazo kwashaya u2017. 2017 ngangifunda umatric. Umatric nawo nje ngaze ngafeyila izifundo eziwu2. Kwami esikoleni nje eyibengiphasa ngilandwa ngisho othisha. Ngendlela ebengiyibright ngayo esikoleni bexaye ukuthi hayibo unwanda yini ngempela uyahlukumezeka ekhaya noma yini ngithi hayi cha lapho uthi ngidakiwe ngiyayiqinisa
athi indaba pho ngoba phela wena mina ngesikoleni bengile ngane eqaqekile uthisha ubethi ezofundisa mina sengifundile yonke leyo chat imina sengifika ngichazela abafundi ngithi kuzokhulunywa ngokuthi nokuthi manje uthisha yabo uthi sehleli uinterested kulento engiyixoxayo uthi hawu hayibo lengane le isifundile lento awu mina ke ngagcina sengasatadisha esikoleni nje kodwa still ngisho ngatadishi ngidawa ngiyaphasa kwaze wafika grade 12 ngo2017 lapho ke ngafeyila izifundo eziwu2 ila waqala khona inkinga ke lapho ngine stress ke manje uthi ngifeyila izifundo eziwu2 uma ngihambe ngiyoyifunda lezi zifundo hey ngiyadawa wayi mina angisayithandi lento indlela esengiphila ngayo sengiyilesi sidawa saselokishini esaziwayo ukuthi nje manje usengaphuza ngisho ijuba phela manje yabo hayi ngibona ukuthi ayingeke akuyona impilo le ngibhema nensango ngibhema ugwayi ngibhema insango ngiphuza utshwala hayi shuthi ngasekhaya mina ihunga ngalifundiswa umfana omncane kabi nayo wakamkhizi Angisesi wamkhiza manje ngiyishintsha namhlanje washisana liphoyisa ngeke ngayenzi lonto nalo lasho njalo athi hayi ngikhathela hayi ngiyawuyeka umsebenzi manje nini indaba nina nibukise ngami hayi wathi uyena wakamkhizi nje wathi hayi ngathi hayi baba ngokamkhizi manje ngithini nalo mfana wangifundisa uyisihlobo sasekhaya wakamkhizi athi hayi nokwani chuthi bayabhema mina ungangayiqala ngama capsule njengoba manje sengibhema le yamaqhuzu athi no wonder hey wena mfethu ngoba uthi une stress ufuna ukuphuza utshwala bhema lento le lento ikwenza ukuthi ungaphuza utshwala yabo obuhalela utshwala hayi nangempela ke ngibheme lento hayibo ayingeza ukuthi ngempela lento ngathi right hayi angibhalela utshwala umgqibelo ngiqala kwawumgqibelo bayangibiza abangani bami asambeni siyophuza sambeni ngithi hayi ngiyeza hayi khipha imali ohamba uthenge awuthenga lento mfana hayi ithe futhi lapho uyangirobha ngoba mina ufayela into encane ulibele bhemile ngiyambona useyathinga useyaconsa manje kimi nawe wena udlala ngami wena indaba wena lento ikubambe mina ngingayizwa athi hayi usazoyizwa ifuna phela uyibhema kakhulu ithenge usho uthi yena wayebhema ngawe ufuna mina plus anginemali ufuna ukuthi ngibele ngikhiphile mina libele ngithengile hayi kuze kube yisebusuku ngihambe ngiyolala ngibona ukuthi hayibo ngempela yazi angikhalela itshwala kunaloko nje ngifuna ukulala nje azangincome noma athi hawu hayi cha siyabonga ke namhlanje ugqibelo oyinkodawa usuqala inkinga manje katakazi singifana enkingeni hayi ngilala imini ongavuka ekseni ngayomvusa umxo igama lo mfana ngihambe ngiyomvusa umxo awuhambe phela ngoba ngatshotshwa u25 rand isikhomeni sami ayisawu 20 rand ngithi ngixo uhamba uthenga ugwayi ngalo 5 rand uthenge nale yanto le ngoba ngangayazi nalokuthi idayisaphi ngazi nalokuthi yini igama layo hayi ahambe abuye sibheme aphinde naye afike ekhaya uzongibhemisa hayi angibhemisa hayi nami ngijabule ukuthi hayi nawe uyakwazi ungibhemisa hayi ngibheme hey kanti angibuzange elangeni ngakusasa ekseni suku lesithathu hayibo ngiyezwa hayibo ngikhathele njani ngathi ushawa umphakathi hayibo ngifike ngibatshele ngixoxe ukuthi ngiyazi namhlanje ngicobekile ngikhathele ngizwa nje nomzimba ubuhlungu uyabona nje athi hayi nokwanda onayo imali ngithi mina imali yani mfethu athi hayi fanele ubheme uma ke wabhema uzoba right ngithi ngempela mfethu athi ngiyakutshela yibushaya lapho useselihlapha nento encane uyabona kusho ukuthi ubelinde mina ngayo hayi nangempela ngifike angibhemise lento ayikhipha imali ambothe nangempela ngizongiqaqeka ngithe ngixoxe ngisile wena uyayazi lento le uyayazi athi hayi ngiyakutshela yabona izofuna ukuthi nayo uyibheme zonke izinto njengethawu ngithi pho indaba ikhathazane kanje pho athi hayi wena khululeka phela nje kodwa ufuna uhlezi unemali ngithi ngayibo sho phela manje sengizotshontsha ekhaya athi hayi ikho leyo nto nami ngizokubhemisa kanti njengoba kuhamba isikhathi ngibele ngibhema plus angisafundi uma ulibelethe ngihambe ngiyoqedela izifundo zami ngiphinde ngi-apply angiyenzi leyo nto mina ngingeni leyo nto
ngijatshulisa ukuthi nje lento sekushaya iweekend utshwala ngiko ukuphuza ubona sekungcono abangani bami bayangibiza nje angisekho ngisho ukubona bayabona ukuthi angisayingeni nje indaba yabo hayi ngiqaleke manje hayi lento singingenile ke manje singingenile lapha futhi uma wayekade ngangade ngigingqike nemoto sengikhohliwe ngabe ukudakwa lokho hey intholaphi ingozi khona emlazi lento yokuthi kuyaphuzwa ethaveni elokushini kufika abafana vele behamba ngemoto bathi asingene emotweni siyophuza kwenye section kanti labafana bayitshontshile imoto lapho sesijaha amaphoyisa asidubula mina kade ngangisinda ngiye ngimbone kuNkulunkulu lapho ngigingqike nemoto mangigingqika nale moto baphume babaleke labafana yabo kanti le amaphoyisa abona ukuthi ayingeke labantombazane la wayitshontshe imoto kwaba amaphoyisa aphilayo bakunalo basibizela iambulance saya emshiyeni esibhedlela so uma wase engibhalisela imoto imali ya road accident fund iphumeke le mali le phuma le mali le ngisanithi ayimxo yazini asingabe sithenga nga-1 idayisaphi eningi lento siyoyithenga nje sibhemesanele yabo ufuna nanokuyidayisa futhi hayi athi hayi idayisa eChatsworth sohamba siyoyi-order eChatsworth hayi ngimgibelise sihambe siyoyi-order eChatsworth fike ngi-order ama-100 straws about-200 hayi ngibuye ngithi lo 100 straws siyawubhema lo siyawudayisa hayi sibheme uphele lo usubhemayo imali kodwa ayikho baliye bekweleta yabona nje hayi iphele le mali le ayibo nami-ke manje sekufanele ukuthi ngidle le mali yami le kade ngithi ngiyibekile ngima nale kade ethi uma ngizohamba ngayo uma ukuthi kufanele ngize la eThekwini ngibheke iy'kole ngenzeni sengiyamkhomba-ke manje uma uthi anginike le mali ngifuna ukubhema mina kwakuphume ayiyayincane kwaku-45,000 ese umele sethathe u-25% wakhe hayi ngiyibhemele mina le mali le ngiyibheme le mali iphele uma ngiyibhema le mali iphele ngizokwenze njani-ke wakhe uyabona nto uyabhema usayabona uma phela uma uyitshela ukuthi insangu kodwa futhi uyabona ukuthi ayingeke lo ubeyibhema insangu kodwa ibingamenzisi lezinto azenzayo ubuso wenzana ekhaya senginokuthi mhlambe nje umama ke wathi eneke iwashing emnyango mhlambe uma ubenokuthi mayethenga athenge mhlambe ita soft ezu6 mayethenga ama sunlights lawa amakhulu ahamba nga2 amabha mhlambe athenge nga8 noma nga12 ubethenga in bulk in bulk mina lapho ngithatha 2 ama sunlights thatha ita soft la ngihamba ngiyodayisa and usiswami engimlamayo njengoba ngisho ukuthi usashona wayidayisa uTupperware aphinde futhi adayise lezinto zama-catering ama-plate aphinde ayirishise ngako akusekho kuyimanje ngakuthatha konke ngihambe ngidayisa kancane iyona lento ngiyayenza kodwa futhi ngiyasho ukuthi ayikho into engizoyenza ngoba manje ngeke uma ehleze nginike imali yokubhema njalo ngoba manje lento ifuna imali ibuhlungu uma ungayibhemile ungabulala ngisho umuntu and ngeke ngisho ngithi le ungaya amaqhuzu i-arrosta yakhona ingcono ngoba igama lalezi iy'nhlungu lezo suke uzizwa kuthiwa i-arrosta i-arrosta ingcono yamaqhuzu kunale yale ungeke ngiyibhema le yey'tro ama-capsule ngisuke ekhaya-ke ngiyatshontsha ekhaya thatha izinto manje ekhaya amaglasi angiwabheki ilezi iy'puni ezinhle lezi angiyibheki yonke into enhle nje yasekhaya nje ngiyavendelizer nje kancane umazi aqala ukunothisa ukuthi hayi ngeke khona izinto ey'lahlekayo la endlini abantu balobhizi thatha iy'nto zami ngithi mina hayi angazi hayi kuqhubeke ngithandane nomunye umfana wangasekhaya uyabhema naye ngazikhathi kuphuma imali uma wangithengela umshini ngobani kusho ukuthi ebona ukuthi ngiyayiqeda into zakhe la endlini athi nokwanda ungcono uthenge umshini wokugunda amagceke uhambe ugunda amagceke ngobani usubhema lento yakho kunokuthi uliyele uthathe izinto zami la endlini hayi nangempela kwasho ukuthi vele nje bengithengela umshini isami hayi amagceke ayavuma siyayithola imali bufika ubusika amagceke awagundeki
thatha phi manje asikho isikhotha ngizoyithatha phi imali ngihambe kuyobambisa ngawo umshini thola iwunga angibuza uma ndophi umshini hayi ma umshini kutshele umngane nami uthi uzobuyisa umshini ngicela sengimtshela ukuthi ngibambise ngawo ahamba yokhipha mhlawumbe ngithi ngabambisa ngawo 4 times ngaze ngagcina ngibona ukuthi hayi ngiyawudayisa straight ngoba manje bayawufuna phela lokushini bayawufuna lokushini bale bethi ngibadayisela and bakubona ugaxele hayi ngithandane nalomfanayo uyena oyengisiza ke ngigundela amagceke mina ngiyala yabo nje uyagunda mina ngiyala lo mfana kushuthi wathole umsebenzi kephi eKFC ebheme njalo ebheme nakhona eKFC waxoshiswa ukuthini wayesetshontsha waxoshwa sokwenze njani aqale ngimtshele mina athi no ndamboza make ngithi ayibo mina into zami sengiqedile sengitshontshile ekhaya ngiqeda ngisazi ngizothathana uma phela usezongibona mfethu izinto ezikhona nje seyijumpile ziyabonakala hayi yena akatshontshe kubo ke naye atshontshe kubo ukuze sibheme siboneke phela ukuthi ayingeke akusayona impilo phela le adinayo izinto zakubo useyitshontshile uma wakhe futhi uyaxabana naye siphume manje siyetshontshela abantu yabo sambeke ebusuku naye sigqekeze imizi yabantu sitshontshe naye sidayise ekseni siphila leyo mpilo nje sisama ferranda sagezi sobabili yabona elokishini yabona nje manje usekhathele ngisho naye mina and abantu sebeyamhleka ngisho umaye lokishini ngoba ayingakaduma amaphara thiwa uzeliya amaphara umama amaphara wara uyena obhemisa ingane zakhe iwunga enduma usonto emaromini angabi nandaba manje bese engasayihamba imizi yabantu eyiyele esontweni kuphela ngobani akasafunakala ngisho emphakathini meke bafika emzini womuntu kuthiwe gadana nganifakele iwunga hayibo yabo akhetha ukuthi ingcina angasayihamba imizi yabantu lapho njengoba ngitshontsha nalofana emzini yabantu noma mhlawumbe uthi siyogunda igceke sotshontsha lapho ngoba phela mhlawumbe umuntu uzothi incane le space engifana ningikundele sona ngizonika u30 manje siyabona ukuthi u30 imncane ngoba phela manje istress u20 ngeke size sanele istress sodwa soba u2 and idose mawubhema iya ngokunyuka yabo sothi manje sophoqeleka ukuthi okay sothatha u30 wakhe meke wangena endlini vele sesibonile ukuthi sotshontshana yabo sami abantu njalo bekhala hayi mama ngikhundelele ngane nalomfana nje hayi ngeke kunokuthi angisakuboni hayi baba ubheka endlini yakho mhlawumbe vele siyadlula sibizwe kwenye indawo sithi hayi baba ububheka hayi ngeke senze leyo nto asibona nje saphuma singaphethe lutho kanti manje thina isikhathi sigunda siyayithatha into siyoyifihla siphinde siqhubeke sigunda niyaphuma iseniphuma ngezandla sesiphuma ngezandla hayi kodwa komunye umuzi sithi sigunda sivesane sithi siyoyibeka sasitshotshani umshini lo wenza ilokhuzane ama bricks sasitshontsha wona kanti umfana wakhona uthunywe isiko esitolo asimazi thina kanti uzosibona so lesibizela umphakathi mama sibizela umphakathi ikadini leyo section yena ekhaya ikaphi mama sibizela umphakathi ayi basishayeke iforum yakhona ngisho umphakathi lengozi nje wayithola khona hayi ila ekhanda ezakhona la ingasikhathi ngiginqana nemoto hayi basishayeke kanti njengoba besishaya sebesisa ku main road ngase Kingsway Team Stadium ngasikhathi besisa ku main road kusho ukuthi khona umuntu omaziyo uma walofana engithandana naye kusho ukuthi amfonela amtshela ukuthi ayibona ingane yakhe izobulawa umphakathi la ngoba wakhe wayisebenza kusho ukuthi ma wakhe aceleke emsebenzini agibele ezemlazi kanti uzosibona siqhutshwa la sihambe siyashawa sobabili senishiswa bayashiswa phela abantu emlazi sisicela namagazi ehle macela emotweni abuza ukuthi awu indaba senzeni kuthiwa ngazokhulumela yena amaparabhemi wonga kunzima nje ukulamulela ingane kuxela mayisibanjiwe abantu kwayena bafuna ukumshaya abatshela ukuthi hayi ngeke eChristu uzoyikhokha leyo nto ucela basiyeke uzoyikhokha ingane yakhe ngiyavuma ukuthi ibulawe phambi kwakhe sebethi bafuna ukuthi nqoma basibulale hayi kusho ukuthi bam-understand ke wafonela namaphoyisa wafika namaphoyisa wayima besiyeka sahamba saya esibhedlela
baliye besikhuza-ke bese behlangene noma uthi asihlukane nalento esiyibhemayo izosibulalisa hayi nathi sizoyiyeka kanti njengoba sishayiwe iforum benoma boba uma uphilani igama lomfana uma aphilani benoma bayahlangana ukuthi bazizamele usizo thina ukuthi at least basise ema rehab ngobani uma nayo yakhala nayo sekhathele imini ekhaya ngiyamtshontshela asengalutho uma aphilani nayo yakhala uthi naye kwakhe uphilani benonokwantu bamqedile asengalutho nawo nomphakathi nawo usufuna usibulala iround nje asafuna umuntu asafuna umuntu mekwadlula thina nje so nje igadana into zeni athi uma benoma aphilani laba asibafunela usizo bazama ama rehab basho ukuthi ama rehab ayabiza bathole enye rehab kuthiwa yini ukukhanya ela enani ekakhayelihle Gumbi ngiyamazi ukhayelihle Gumbi kakhulu hayi nangempela basise khona hayi kona kube right futhi siyeke iwunga aqhubeke nomphilana hamba yosebenza nami ngihlale ekhaya ngasikhathi ngihlale ekhaya kusho ukuthi ngasikhathi ngihleli lapha rehab uButkaye beno DJ uButkaye beno DJ babesano DJ bebawu2 uButkaye beno DJ kusho ukuthi babone ukuthi mina mhlambe bangakwazi ukungisiza ukuthi ngibuye ngizosebenza nabo ngahamba ke ngayosebenza nabo mangisebenza nabo bangifundisa ukukhanselisha umuntu ngakwazi ukuthi ngisebenze khona sekuyimina osekhanselisha abanye ababephuma ezidakamizweni ngaze banginika ngisho certificate secounseling bangifundisa bathi angihambe ngiyofundela yona icounseling ngoba ngiyakwazi ukuyenza ngaleso sikhathi ngangikhanselisha mhlambe amaphoyisa anenkinga yotshwala abanenkinga yensangu abanye thothi umuntu uyaphuza uyabona ukuthi usezodivorce unkosikazi wakhe usekhathele uyena omunye thothi usezoxoshwa emsebenzini mina ngase ngikwazi ukukhanselisha umuntu ashintshe impilo yakhe abuye azongipha imali ezobonga kwasho ukuthi iwungake usathani angithi sengiphatha imali eningi sengenza mhlawumbe 1000 ngosuku mhlawumbe uzokufika umuntu nje athi na 1.5 ngiyabonga nokwanda nkosikazi wami besephindele kubo nezingane zakhe esemsebenzini kade sengizoxoshwa kodwa akwazi ukungisiza ubaba omdala angiphi imali ngijabule nami manje senginemali eningi angisazi ngizoyenzani yabo kwasho ukuthi ngithandana nomuntu naye ke nje osikhotheni wayimisela impilo right saqhubeka-ke manje sengithola imali ngiyabhema-ke manje phindela back ewungeni mangiphindela back ewungeni noma agcine bona atshele oButkaye ukuthi mina sengiyabhema sengibuyele back ewungeni bangincenge oButkaye ukuthi ngiyini lento engiyenzayo abantu ekade ngibasiza basebenza ngibuka kanjani ngibheme wonke ngavesane nami ngabona ukuthi ayingeke lento le isiyisipili avesane ngashiya kanjalo ngangabatshela ukuthi sengiyayeka avesane ngangabe ngisaya kosebenza kwenza kanje athi khambe manje uzogcina usungena Ekudayiseni Ngomzimba zonke lezo zinto manje ukusebenza ke angithi sengijwayele ukuza la eThekwini babe neoffice la emarket lapha ngase Cambridge no ngiyamazi ngeke ngamenzela ngisho inkondlo uyayazi inkondlo ayengena ngayo emaradiweni ndeke kuyilokhuzane izwi lomzansi imini wayemenzele leyo nkondlo ngifuna inamba yakhe nje futhi masiqede la sadukelana naleyo ndoda sazizwana kakhulu naye ave right and uyasiza and naye wayekade yiphara ngoba wayeke ukuba yiphara wakhanda yebo ukhanya rehab khayelihle ngiyamazi mfethu from elale emgaqweni ngiyamazi so wenza kanjani isimo usubuya manje uzogcina uzogaxela Ekudayiseni Ngomzimba into awungayicabangeli mina ke angithi sengijwayele iTheku manje senginokuthi mangize la kosebenza la koButkaye la eThekwini amanye amaphara ngitshele ukuthi hayi wena nayi ungidayisa la sengiyazi unga la eThekwini idayisa and le unga la eThekwini ayisa strong futhi ngaleso sikhathi mangibhemile hayibo ngivesane ngithinge ungathi ngiyazela yabo nje i strong ngibona ukuthi azile unga la iyasave kunale ngibhemele okushini ubhema kanye la ngibhema kanye la kanti manje lokushini mhlambe kufanele ngibheme noma ika10 ukuze ngiyizwe lento hayi kusho ukuthi ngixabane noma ngelinye ilanga vele senginabangani la eThekwini ngisuka ekhaya ngize la eThekwini
Hayi-ke uma ngifika la eThekwini-ke, uma usafika-ke phela bakuphatha kahle, bayakubhemisa mahhala ngala nangala. Hayi ngibona ukuthi hayi cha la ngingaphila kunalento yokuthi ngihlezi ngitshontshe ekhaya, ngiyazi emphakathini angisafuneki. Ngcono la abangazi yabo nje basangijabulela ukuba nami. Hayi ngihlaleke la ngihlale. Hayi ekuhambeni kwesikhathi phela bayakutshela phela ukuthi hayi phela sesikhathele phela ukubhekisana nawe. Nawe zama ukuphanta. Hayi baba mfethu ngizokwenza njani? Yeah. Kuphantwa kanjani? Hayi bo. Asambeni. Geza sambeni kushenye intombazane. Kanti ingisa lapha phezulu kuMorodi ngangawazi ngisho ukwazi lo Morodi loyo. Yeah. Ingisa lapha phezulu kuMorodi. And uma ufika ke ekudayiseni Ngomzimba hayi uba nenhlanhla. Cha bonke basho njalo mfethu. Uba nenhlanhla ngoba ngathi bayabona nje ukuthi hayi unyuwani lo. Hayi ngempela le ntombazane igcine nje yona nje isisebenza ngami Mhlawumbe ngosuku lokuqala kwakunjani uma ungatshela umuntu ne-experience yokudayisa Ngomzimba into ongazi uzuyicabanga empilweni yakho oyithola usungaphansi kwayo manje ngenxa yokubhema ama-drugs kwakunjani? Kubhlungu manje into yenzayo okokuqala nje ulala nomuntu akakaza kushele awungaze nibonane abonje ukusukela umuntu nje uvesane nje ngoba naku ezokukhokhela ngoba naku ufuna ukubhema ngcono nalomuntu ozokushela nivumelana manje ngokuthi uphoqekelekile ukuthi ngifuna ukubhema ngifuna imali sengaze ngize ngenze noma yini ngomzimba wami ngobani kuyenzeka ukuthi umuntu uzokutshela ukuthi wena mhlawumbe mawuthi ufuna 100 rand athi yena hayi uno 30 rand hawu uyabona uqalekile ayikho into ozoyenza uzothatha leyo 30 rand and leyo 30 rand mawuthatha uzofuna ukuthi umenze izinto eziningi ngalo 30 rand abanokwenziwa zona nje yini abafuna abantu ababethanda ukwenziwa bathenga akutshela ukuthi imsakhe omunye akutshela ukuthi ufuna ama round awu2 awuyashaya akutshela ufuna ama round awu2 akutshela ukuthi massage mbucunge hayibo ngalo 30 rand wakhe ngoba ufuna ukubhema ayikho into ozoyenza uzokwenza ngoba uzokuphuca phela imali yakhe fanele ukwenze asikho mhlawumbe isigameko okwahlangabezana naso esukuhlukumezeka khona ekudayiseni Ngomzimba kaningi oqala mina ngangazi-ke ngisaqala ukuthi fanele uqale uthathe imali kuyimani nenze ibhizinisi nenkonzweni mina angivesana nje ngilalela umuntu kuba yilowo muntu-ke ukuthi naye u-honest yangala angikhokheli kodwa ngelinye ilanga ngahlangana neyimpilo ayithutha umuntu ozenzela umathanda wakhe kumina emva kwaloko ngathi ngicela ngikhokhele wathi wena wakwazi ngoba ukuthi ingquzi yakhokhela wakwazi ngoba ukuthi ingquzi yakhokhela azongijwayela kabi awuhambi ngani uyotshela abelungu bakho bakukhokhele hamba ume lapha emgaqweni nokhokhisa abelungu ngeke ungikhokhise mina hayibo ngithi awubhuti wabekhipha umeso ubeka la emqaleni wathi awungazi mina futhi unenhlanhla ngoba ngikugwazi kufanele ngikugwazi ifebe enjengawe mina ngiyayigwazi mangijwayeli angibuzanga ngibale mshiya kanjalo lapho isekuseni ngiqalekile ngilambile ngikhathele angithengwanga ubusuku bonke ayikho into engizoyenza ngilale shelter kufanele ngiyokhokha shelter hayibo ngizoyenza njani nhlanhla leyo ngathenga umlungu lo mlungu wangineza 250 ngasho ngathi abanye abantu ngempela ukube wenza into kanti awazi ukuthi umuntu uyinhloboni yomuntu manje umbuzo wami emva kokuba uwehlelwe isigameko esinjengaleso impilo yakhe ekudayiseni yabanjani i-trauma like iba khona ngoba omunye uyakuthenga akukhumulise everything athi faka emotweni for what good reason angimazi mesethi phuma nenzele ngaphandle phela ayikho into ozoyenza ngoba ukhokhile and wena uthi uyasebenza phumele ngaphandle enzi alale nawe emva kwaloko abethi yazi khona into engifuna ukuyenza leyo ukuyithatha le emotweni noma athi ufuna ukuthathela imali yakho le emotweni mayengena umuntu ushaya imoto izulu akushiya unqono njalo naked unjalo abanye-ke and mina ngiye ngibonge ngoba ngasheshe ngayeka ngoba ngasuke ngathola omunye umfana enye i-boyfriend yami ngamtshela wangibuza ukuthi ngiyiphanta kanjani ngamtshela wathi hayi ngoba nje ngisanda kuyiqala lento
angiyeki hlukana nayo yabo yena uzongiphantela ayi ngaqala ngayithatha uyadlala yabo kodwa ayi wa serious ngempela ngoba kuze kube imanje ngisathandana naye futhi uyangiphantela futhi ngiye ngimbonga ukuthi usefana nomzali wami la eThekwini ngoba ezinye izingane izinto ezenzeka kubona zibhlungu ngempela uthola ukuthi omunye uyathathwa akabuyi wagcina engene emotweni mhlawumbe o-jeep lezi moto ezinkulu ezinhle nobhuti abanemali umuntu mhlawumbe akulalise nenyoka ulalwe inyoka emva kwaloko akunika imali mhlawumbe akunika u-3,000 athi uzobona lapho uthwenzani ngempilo yakho noma kini bakise esibhedlela yini sekuyaba umuntu uyabuya uyagula mhlawumbe akupheli ngisho 3 days useyashona so nje ziningi izinto ezenzakalayo la emgaqweni kulamantombazana aphantayo okay wegcwabe vele isikhathi nje manje asisenaso if ever ubukele le show wezwa iqeda mhlambe ufuna udadewethu abweni part 2 siyacela udrop kwi-comment box below ubeke imbono yakho bese kuyashutha akabuye for part 2 if ufuna ubuye for part 2 ubhale nemibuzo mhlawumbe ofisa ukumbuza ukuze mhla ebuya sifike sesokubuza lembuzo abantu abafisa ukuyizwa kuwena nina bendlodleni ophapha ekhanda uma ngabe uyaqala ukuba ingxenye yombukiso yalo wethu siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebell ibell le yokubeka emathubeni ukuthi if ever kunesiqephu esisiphosayo iyobe isikanqeza ocingweni lakho siyacela abantu bejoin membership ukuze sizokwazi ukuthi uhlelo lukhule lisize nabantu ukuze sizokwazi ukuthi sihambele izingane ezikoleni beyixoxela kanje ukuze ingane ithi iqala yenza into ebheda kodwa yazi ukuthi yini ezolandela ngempilo yayo uma izithola isesimeni futhi ezinjengalezi usisakuzona siyacela abantu bejoin membership membership u20 kodwa ke khona uka20 khona 70 khona ka300 but mina ngithi ngicela kuba u20 ukuze wonke umuntu ezokwazi ukukhokha kungabi abathili and ngiyabonga kakhulu kubantu asebethe baqala baba ingxenye yalento bayijoin membership izena namhlanje ngababizanga ngamagama and abantu ngiyaphinda futhi le show le this is not for entertainment kubalulekile ukuthi ekugcineni kube nesifundo esisitholayo umuntu osuke efikile la ngoba le show eyokufundisa if ever mhlawumbe nawe ukhona ekhona umuntu okhona ngaphansi kwe show osekunezinto ezithile ayifundile ngaphansi kwale show siyacela futhi nakho lokho drop kwi-comment box ukuze kuzokwazi ukuthi kusize nabantu abasha kunomuntu siyadinga impela usizo kodwa manje ufica ukuthi nami ngicina ngokuzisho ngizosixoxela into ukuze kube ngcono mhlawumbe makuvela umuntu othana ngicela nilethe kuyasise ngingakwazi ukuthi ngimsize njengosiliba usekhaya manje uhleli nomndeni wakhe abanye basiziwe so nje ukuze uhlelo olukhulu siyacela abafowethu uma ike yathi 1000 ama members soqala sihambele izikole igama lami uprofessor if ever ufuna part 2 siyacela uclick ulike usitshele nalapha kwi comment box ukuthi na part 2 ngiyayideda indawo